Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe le channel and uphinde uclick i-bell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngendaba ethinta Ukhozi Fm. Siyazi mase kulesikhathi sonyaka ukuthi Ukhozi likhiphe i-top 10 for ingoma ezohlukanisa unyaka ngazo lapha i-31 ngaDisemba. Khumbula-ke ukuthi last year impela Ukhozi FM lakhipha i-top 10 and then DJ Hlo wahlukanisa unyaka, and after DJ Hlo ehlukanisa unyaka abantu abaningi bayacomplain ngoba nekhalazi eningi because abantu abaningi babengayazi ingoma yakhe uDJ Hlo. Ukhozi FM impela likhiphile i-top 10 namhlanje yayo lapha ingoma ezohlukanisa unyaka. Abantu nje kumele bevote. If ufuna ukuvota ungahamba uye kulo lapha ipage yalo Ukhozi yo check ukuthi kahle kuvotwa kanjani, kwenziwa ini kuze uvote. So bayikhiphile ingoma ezu-10 ngizokutshengisa-ke nje la kusi screen ubone ukuthi iziphi ingoma enominatiwe for i-top 10 ingoma ezohlukanisa unyaka. Cela ungakhohlwa nje ukuthi like le video engithi nje danke ngiyabonga.